Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. Umndeni abangani noSombusazwe bebebuthene ehholo laseBloemfontein eFree State enkonzweni yokuvalelisa uOlorato Mongale obeneminyaka engama-30 ubudala ngemva kokuthi isidumbu sakhe satholakala eLombardy West eGoli ngomsombuluko. Jobe was a very hard-working, friendly man who brought life to any room. He was a gentle giant, a voice of reason. Ayaqhubeka nokungena amazwe enduduzo ngemva kokuthi ilungu le-Inkatha Freedom Party ePhalamende liwuMakadebona ukhetha amabala Sithole lidutshulwe lashona eKatlehong eMpumalanga Randi. As we speak, most of Gauteng still has water. The areas in the main that do not have water are only in the Pretoria East, Mpumalanga, and parts of Ekurhuleni. Isikhungo esiphakela ngamanzi eGauteng siyachitha ukuthi ikhona izakhamuzi ezingeke zibe nawo inhlobo amanzi ngenxa yohlelo lwayo lokulungisa ingqalasizinda kusukela ngoLwesibili esiya kulo ukuze kube umhla zingama-20 kulenyanga ezayo. Nebesikhulakhula nesikandaba esikhukhule omama sebetshatha saze sababeka einkwazini zomfula einkwazini zothukela siyakhulekana nabezinyani ngengezengeze. Hayi mase ngisho lezi lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. Izihlobo umndeni abangani noSombusazwe bebebuthene ehholo laseBloemfontein eFree State enkonzweni yokuvalelisa uOlorato Mongale obeneminyaka engama-30 ubudala ngemva kokuthi isidumbu sakhe satholakala eLombardy West eGoli ngomsombuluko. Jobe was a very hard-working, friendly man who brought life to any room. He was a gentle giant, a voice of reason. Ayaqhubeka nokungena amazwe enduduzo ngemva kokuthi ilungu leqembu le-IFP ePhalamende liwuMakadebona ukhetha amabala Sithole lidutshulwe lashona eKatlehong eMpumalanga Randi. As we speak, most of Gauteng still has water. The areas in the main that do not have water are only in the Pretoria East, Mpumalanga, and parts of Ekurhuleni. Isikhungo esiphakela ngamanzi eGauteng siyachitha ukuthi zikhona izakhamuzi ezingeke zibe nawo inhlobo amanzi ngenxa yohlelo lwayo lokulungisa ingqalasizinda kusukela ngoLwesibili esiya kulo kuze kube umhla zingama-21 kuNtulukazi okuyinyanga ezokuthwasa. Nebesikhulakhula nesikandaba esikhukhule omama sebetshatha saze sababeka einkwazini zomfula einkwazini zothukela siyakhulekana nabezinyani lengezengeze. Ube kwendaweni yakhe yokugcina namhlanje uOlorato Mongale enkonzweni yomngcwabo ebibanjelwe edolobheni eBloemfontein. Unina wakhe uthi usele nezinkumbulo ezinhle ngendodakazi yakhe umchaze njengomuntu obengevuma ukuhluleka kalula nathi ubufakazi balokho ukuthi uthe uma yobona isidumbu sakhe emakhazeni wafica sinezipho eziphukile okusho khona ukuthi indodakazi yakhe ibilwela. Izihlobo umndeni kanye nabangani bebehlanganyele ndawonye ukuzothi indlelanhle ku-Olorato Mongale enkonzweni yomngcwabo ebibanjelwe eBloemfontein esifundazweni Free State. Unina kaMongale uthi okumduduzayo ukuthi indodakazi yakhe
idlule emhlabeni siyibonile indlela yokusondelana nongabonwayo. Olerato na bona tsela ya gagwe. Kafushane uthi uOlerato wayeseyibonile indlela yakhe wayeka uphuzo oludakayo ezinyangeni eziyishumi ezedlule. Uthi uma emgcona ngalokhu wayethi ngeke ayiqonde indlela ayihambayo. Kopinyana hona o tlhaloganya. Kusenjalo ukubulawa ngesihluku kukaMongale kuphinde kwaqhamisa isihlava sodlame oluyamene nobulili kuleli. We cannot become numb to these stories. We cannot allow the loss of women like Olerato to be reduced to headlines or hashtags. And so we must honor her life, ensuring that her death does not pass quietly. If somebody has done something wrong, please, please, stop shielding them. Because we had to arrest the mother and the father because the mother Makanya that the police were on our way. Ubushile uphinde wadalula ukuthi kunamacala ngama-20 eyamaniswa nabasolwa uphila ngenkosi eMakhanya nobongane emthimkhulu wokuyenga besifazane ezinqanqathela zezitolo kuleli. Iqembu iNkatha Freedom Party sichaza ukwedlula emhlabeni kobelungu la eParliament ukhethwa amabala Sithole njengokulahlekelwa okukhulu kweqembu. Sithole ngokudabuka enkandla kwaZulu Natal udutshulwe abantu abangaziwa izolo kusihlwa eKatlehong esifundazweni eGauteng. Obeseneminyaka engama-68 yobudala ube yilungu leParliament engamele nesikhundla sephini likaSotswebhu weqembu leNkatha ehlala nasesigcawini esiphezulu se-IFP. Esigamekweni sobulawa kwakhe izolo kulimale nongunobhala weqembu eGauteng uAlkhongobese ophuthunyiswe esibhedlela. I-IFP ikholelwa ukuthi ukubulawa kaSithole bekuhlosiwe ngababulali. These thugs, the scum of the scum, went directly towards Ujobe when they opened fire, and when he had fallen to the ground, they were brazen enough to go and hover over his body to make sure that they'd finished him off. So they were very deliberate about what they were doing. uSithole uchazwe yiqembu lakhe njengelungu ebelisebenza ngobuqotho nokuzibophezela emsebenzini abejutshwe kuyo. In his 15 years in Parliament, he was really a voice of the voiceless, a voice of the marginalized, with a particular focus on ensuring that in all the portfolio committees that he served in, whether it was human settlements, public works, in the portfolio committee of communications, most recently. Amalungu eParliament aqhakambise igalelo nobuhlakani bukaSithole kusukela ngesikhathi eba yilungu leshayaMthetho ngo-2010. He has served with distinction, playing a vital role in shaping Parliament's legislative agenda and oversight work. Honorable Sithole was admired across party lines for his calm demeanor, integrity, and unwavering commitment to justice and democratic ideals. I-IFP ifuna kusingathwe uphenyo lokubulawa kaSithole ngokwezinga eliphezulu. Kulindeleke ukuthi afihlwe kwelakubo enkandla. Inkampani ehlinzeka ngamanzi iRand Water iyawachitha amahlebezi athi kobe komompompi esifundazweni eGauteng njengoba kuzokuba nohlelo lokulungisa ingqalasizinda yawo amanzi nokuhlelo luzoqala ngolwesibili luzoliphothula mhla zingama-21 kuNtulikazi okuyinyanga ezayo. LeRand Water lokuqinisekisa ukuthi akungayingqinamba zamanzi lulindeleke ukuba luphazamisa ukuhlinzeka kwamanzi esifundazweni eGauteng kusukela kuyo lenyanga esikuyo kuze kube umhla zingama-21 kuNtulikazi. Doesn't mean there's going to be complete total shutdown. Different areas will be different at various periods of time. As we speak, most of Gauteng still has water. The areas in the main that do not have water are only in the Pretoria East, Mpumalanga, and parts of Ekurhuleni. Wengamele zokubusa ngokubambisana eGauteng uthi bonke omasipala basebenza ngokuyikhandla ukubhekana nalendaba yamanzi. We do discuss the issue of non-revenue water. It is indeed a big problem, but I'd like to assure you, Minister, and the people of the province that we are looking into that issue. And we are also preparing even for more water that will be coming through the Lesotho Islands Water Project. So we are in discussions with municipalities. Ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uThomasipala bayalelwe ukuba bafaka amathanga amanzi ukuze setshenziswe kulesi sikhathi sokuntuleka kwawo amanzi. We have already seen that there is deliberate vandalism
on our water infrastructure because people want to get tenders. We are working with SAPS. The president has given me a clear mandate to say we must act and clamp down on all water tanker mafias who are robbing our municipalities and government. Ungqongqoshe uthi lolu hlelo luzosiza kakhulu yize lizoke liphazamisa ukuhlinzeka kwamanzi okwesikhashana. Njengoba ubusika sebuqalile nje azobeshubisa umkanje amakhazi ebuza ukuthi ungubongake ingxenyenini izezwe phakathi kaNhlangulana kanye nalinyanga ezayo okukhathazayo kwanda kwezigameko zokuqubuka komlilo ngalesikhathi sonyaka ikakhulukazi kulezo indawo ezimjondolo. Haya labakuleli nabokufika elibudebduze neCimet Review lemjondolo emibili ibhekane nokukhahlanyezwa izigameko zomlilo kaningi eminyakeni eyishumi edlule ngenxa yobuningi bemjondolo kule ndawo. Kanti njengoba kuyisikhathi sobusika izakhamuzi kule ndawo zixwayisa ukuthi ziqaphele. We know that it's winter, we are feeling cold, we need fire. But after fire we told them that they must switch off their fires with water. So that they must make sure the fire is off. And those who are cooking, we told them that they must not leave their paraffin stove or their gas stove alone. Ongoti bezomlilo babalule izinyathelo zokuphepha okufanele zisetshenziswe uma kwenzeka kuba nezinkinga. Relying on passive fire protection systems is always going to be, in my mind, the best way to approach these. Having separation distance between blocks or having firewalls that will prevent a fire spreading between areas but still allowing for the passage of people. Kusenjalo liyaqhubeka uhlelo lomasipala waseTshwane lokususa izakhamuzi zaseCimet Review nasePlastic View ukuze ziyohlala endaweni engcono. The contractor will be appointed in the next financial year. The designs and construction drawings are underway currently. Umkhandlu dolobha uthi uthemba ukuthi abantu bazoqala ukungeniswa ezindlini ezintsha ngo-2029. Njengoba kuqhubeka isondo lokugqugquzela ukuvikeleka kwezingane izinhlangano engenzi inzuzo kanye nezinye iziphathimandla zombuso banqume ukumasha bebhekisa amabombo eConstitutional Hill kuhanjiswe uhlu lwezikhalo kungqongqoshe wezobulungiswa uMamluko Kubayi. Izingane zithi sezihlalele ovalweni njengoba ziqhubeka nokwenyuka izigameko zodlame olubhekiswe kuzo. Izingane zimashele eConstitution Hall zihambise uhlu lwezikhalo kungqongqoshe wezobulungiswa. It's a human right for every child every child deserves a right, and every child should stand up for themselves, and they should stop raping us. I'd like her to stop postponing the cases because this thing can take years, and the children are not getting the justice that they deserve. Owengamele umnyango osonhlalakahle eGauteng uthi izingane zinelungelo lokuvikeleka. Today being International Children's Day, it is a day where we raise awareness and encourage and educate the children about their rights here in South Africa. So as Gauteng, we felt instead of celebrating, let's find a way for these young children to raise their challenges. Ukubayi ukwamukela ukukhala kwezingane kanye nokukhathazeka kanti uphefumule ngezigameko zokushushumbisa izingane ezibandakanya abazali bazo. We have acknowledged that the issues of gender-based violence is rising. There's quite a lot of issues that we are concerned about, but new phenomenon where mothers are literally commercializing their children, where you find that they are taking money and selling their children. So those cases are worrying because ordinarily previously we used to worry about fathers who are molesting these children or who are raping these children, and therefore mothers going to seek for help and protecting the children. Ukubayi uthi umnyango uzimisele ngokuthi abenzi bokubi bashushiswe ngendlela efanele. Kuletha siqhubeke itolo kanti uma besibuya sizokuphathela udaba oluthi. Bonga ukuthi imoto show ifikile eMbombela besilenzela ukuthi sitawubona lokungathi kuningana. Imoto letikhona la ngicabanga ukuthi sinesifiso sokuthi ibona tonke. Izakhamuzi zaseMbombela esifundazweni eMpumalanga ithola ithuba eliyingqayizivele lokwethamela umbukiso bokuqala ngqa wezimoto, ithuthu, indize ezincane kanye nezikebhe nokuwumbukiso othathe insuku ezimbili kule ndawo.
Asikubongele sikwamukela uma basanda kungena udabeni oluphambili imbukeli besibike ukuthi umndeni abangani nosombusazwe bebebuthene holo ledolobha eBloemfontein esifundazweni iFree State enkonzweni yokuvalelisa uOlorado Mongale obeneminyaka engama-30 ubudala ngemva kokuthi isidumo sakhe satholakala eLombardy West eGoli ngomsombuluko. Mbukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani le indaba uzoyithola ngobujalo bazo uma nje siqeda ukuyisakaza. Asephinda angcwatshwa kabusha eMatatiyela esifundazweni Eastern Cape amathambo kalowo wabe eyisishoshovu sezombusazwe uThabo Mosala. uMosala washonela ejele ngo-1976 egcuwa ngesikhathi sobandlululo. uMosala ngomnye wabantu ababelwela ukuzimela kweyayisakuba yiTranskei. Waye waseluvalelweni nalapho wasweleka khona. Unobangela wokusweleka kwakhe kwaye kwathiwa kukophela ngaphakathi ngenxa yesilonda esisesiswini. Umzukulwana wakhe uMoketsana Mosala umchaze njengetshanhliziyo lokwenyani elalwela amalungelo abemi boMzantsi Afrika. Kakhulu sifuna ukwazi nyani ba or ukungqina nyani into ba isizathu sokuba asweleke nyani into ba watho-charishwa. It wasn't because of gastric ulcer okanye isisu semhlungu. Usekela mphathiswa wesebe lezobulungisa nophuhliso lomgaqo-siseko uAndres Nel uthi balungisa ukwenyeliswa kukaMosala okwenzeka ngexesha awasweleka ngalo ngo-1976. The National Prosecuting Authority, the Missing Persons Task Team within the National Prosecuting Authority and the Hawks are working to investigate those matters. Quite a number of them have already been brought to trial. A number of inquests have been reopened, the latest being that of Chief Albert Lutuli and Griffiths Mxenge. Isebe lithi lifuna ukuqinisekisa ukuba iintsapho zabo bathi basweleka ngenxa yepolitiki kwaye amagama abo avela kwi-TRC zifumana uxolo ngokufumana inyani ngendlela asweleka ngayo amalungu entsapho zawo. NjinguNomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC eMatatiyela. Umnyango wemfundo emazingeni aphakeme usuvume ukuthi awuxhasi ngokwenela ama-TVET colleges akuleli. Uthi useyinhlelweni zokuguqula indlela ekufundwa ngayo ngokwethula ingqalasizinda entsha ehambisana nezobuchwepheshe. Umnyango wemfundo ephakeme ohambele lesi sikhungo ukuyohlola uxhaso lwezobuchwepheshe oluhlinzekwe abatshali imali. Umnyango yavuma ukuthi amakolishi awalutholi uxhaso olufanele. I believe we did not do much as the country to showcase what our TVETs can offer in terms of their career paths. When you look at them, naturally they are designed to be more inclusive, and also they produce graduates that are competitive in terms of the labor market, because when you go to a TVET, it is guaranteed that when you acquire a particular qualification, you are going to be in a position to sustain yourself, because when you become an artisan or maybe an electrician, there is no way you can suffer. You can be an entrepreneur, you can as well look for an employment. Abafundi belwamukele lolu xhaso lwezobuchwepheshe bathi kusanengqinamba ngezindawo zokuhlala. Maintenance issues regarding the infrastructure here at Mankwe, Breds and Rustenburg. But most importantly, we know that water is a crisis. We need boreholes. We need Wi-Fi because we're in the 4th industrial revolution right now. Njengoba kwenziwa imizamo yokuthuthukisa amakolishi nje, uhulumeni unxenxa intsha ukuba ingahambeli kude nawo. uDitebogo Phalane oyise wengane neminyaka emihlanu ubudala uDitebogo Phalane Jr owadutshulwa washona ngesikhathi kuduna imoto eSoshanguve ngonyaka odlule uthi umsebenzi owenziwa amaphoyisa kanye neNPA umnikeza ithemba lokuthi buzokwenzeka ubulungiswa kuleli icala.
Isicelo sebhayili somsolo oqala ecaleni lokubulala ethula ubufakazi bombuso hola uphenyo kuleli cala uphethe ubufakazi bakhe waphinde waveza ukuthi amadoda amathathu phambi kwenkantolo ayingozi emphakathini futhi akufanele akhulule kakhulukazi umsolo oqala oneminyaka engama-36 uEliya Mayeko. As people who were not employed and then who are busy terrorizing members of the Ngosuku okhulunywa ngalo uDidibo Khophalane Junior wagijima ehlangabeza uyise ngesikhathi ebuya ekhaya okuyilapha sithela phezulu kwalabasolo abathatha bebefuna ukuduna iveni likayise. Omunye wabo kuthiwa wadubula lo mntwana oneminyaka emihlanu ubudala washona kanti nomndeni ukhungathekile ngokubambezeleka kwecala kodwa unethemba ngobulungiswa ngemuva kobufakazi obuthulwe umphenyi. I'm glad now I don't see the bail thing being carried on or it succeeding. We're a bit drained, obviously. It's quite challenging, but then we have to be strong. Ummelo labasola upheke ngembuzo umphenyi ngenhloso yokuthi kungani uMayeko engayitholi ibhayili. Did he point out the scene where the crime was committed, allegedly committed, and also point out where the penalty was sold voluntarily? I am putting it to you that I'm going to argue that the pending cases that you just mentioned, they be disregarded as part of the testimony because my client is not charged with any of those. Abanye abasola ababili uAlisithole kanye noNido Gumbo bazilaxazile izicelo zabo zebhayili. Izakhamuzi zaseMbombela esifundazweni eMpumalanga ithole ithuba eliyingqayizivele lokwethamela umbukiso obekungokuqala ngqa weimoto ithuthuthu indiza ezincane kanye nezikebhe nokumbukiso othathe insuku ezimbili kule ndawo. Inhloso enkulu ngalombukiso bokucobelela ngolwazi ngalezi inhlobonhlobo zezinto zokuthutha. Abebezifikele ukuzobona lo mbukiso basale behlabeke umxhwele ngabakubone lapha njengohlobo lweimoto, amaloli nezikebhe kanjalo nezithuthuthu. Ngibonga ukuthi imoto show ifikile eMbombela. Besilindele ukuthi sitawubona lokungathi kuningana. Imoto letikhona la ngicabanga ukuthi sinesifiso sokuthi ibona tonke. Kumnanzi show le njengalena iyatihlanganisa letino lemikhakha yale yaseyitimoto noma leti lokuthi buka kwato ngendlela lehlukile. Kumnanzi. Yeah. I was in the one at motor let me. It was going to be interesting that way. But yeah, it's time we would see next year Dawa. Abahleli balombukiso bawenze waqondaniswa nomhlangano omkhulukazi wezokuthutha waziwa ngeTransport Indaba. I'm the organizer for the Transport and Motor Show. We're doing this show because there's a great need in our area for transporters, transporting companies and the motor industry to have a platform where they can showcase the latest and greatest technology and everything that we have to offer in the transport and motor industry. Lo mbukiso kulindeleke ukuthi uphinde wenziwe nangonyaka ozayo. Njengoba sekuyisikhathi sasebusika nje osayidinsi bayasuka endaweni ezibandayo bafudukela endaweni ezifudumele okubalwa kuzo isifundazwe kwaZulu-Natal. Osayidinsi benza umbukiso okokuqala kulonyaka kwamanye amabhishi ePotchefstroom khona kwaZulu-Natal. Iphumula Beach ibe nesiphithiphithi ngenkathi abadobi bethola osayidinsi abathi bafike ngaphambi kwesikhathi kulokhu banethemba lokuthi kuzoba unyaka omuhle kubo. Abantu bendawo kanye nabavakashi baphume ngobuningi yize abanye bengatholanga lutho kodwa bakwazile ukuthatha izithombe ezizobakhumbuza ngalolu suku. Today was good but not as much because we tried to put one shoal, the other side, south side. Only thing we caught small fish and four of sharks. That's the only thing we did today, but yeah, it was a good day today. Not bad. Lena inkathi eyaziwa ngeyokuphuma kosayidinsi. Osayidinsi minyaka yonke bafuduka besuka ogwini olusempumalanga ngoba amanzi akhona ebanda beze ezindaweni ezisogwini iKwaZulu-Natal. Labo sayidinsi baheha oshaka nezinhlobonhlobo zofish kanye nezinyoni ezibadlayo. Took us by surprise yesterday when the fish came through Port Edward. I was not ready. And lots and lots of shoals past Port Edward. The conditions were not favorable, but the lucky guys got, I think there was about 80 crates altogether with 2 netters. iShark Sport ithi iwasusela amanethi ogwini njengoba
kubonakala ofishi beza ngasenyakatho. Mlondi Khadebe, SABC News, ePort Shepstone. Mhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli usale kahle.